Sanibonani, Mqeqeshi Wezinsizwa lo. Bathi ubhutsu kanje ngephuzu majiji komani. Kunensizwe engibhalelile la. Umfowethu ubhalile wathi, "Sawubona mqeqeshi, ngiyethemba uyaphila." Wali ngiyaphila mfowethu. Ngithembe nawe ukuthi uyaphila. Uthi bafoke, nangu umbuzo la. Uma ngabe ngishela intombi, ingichithe ithi ayingithandi. Isuke isingidlulile. Ngivele ngingazi ngiqhubeke kanjani. Ngingaphendula ngithini noma ngenze njani mengiyithanda intokazi ngingafuni ukulahla ithawula. Omunye uthe angibothini. Ngiyazi ungithandi ingakho ngikushela. Ingoba ngifuna unginike ithuba lokuthi ngikunike izizathu zokuthi ungithande. Waseyivala lapho umfowethu. Well loya line mfowethu mhlambe lokho okunikezile uyamsebenzela yena. Mina ngaze ngosebenzisa. Kodwa uyawenza umqondo. Yabo. So ingakho mfowethu sinale channel ngiyajabulela le yanto engiyibonayo ngoba ingakho sinale channel senze njani ukuze sizokwazi phela ukuthi sicobelele ngolwazi. Ungathi wena mhlawumbe ushanga 5 wentombi yabona ube nomhobholo ungafuni ukushare indlela owenza ngayo. Ingakho kubalekile ukuthi sifundisane nami ngikuvezela indlela engenza ngayo nawe uphinde ungivezela indlela owina ngayo. Yabona ungashaya nga5 wentombi nga7 nga10 qonywe yonke indawo nentombi kodwa uthula udla yedwa ufuna ukushare ukuthi nathi okanye nabanye abafethu besizakala. Yabona so ingakho ngeke ngithi into mangabe kusebenzela uthathe mangabe ingakusebenzeli yeke. Yabo simple kanjalo. So ke njoba ngisho ukuthi loya line uyawenza umqondo. So isinqumo sokobe sakuthi uyawuzama ubona ukuthi akusebenzela noma kanjani. Yabo kodwa into ekufanele uyazi mina nengihlezi ngisho ngithi yabona intombazane kufanele uyizame kabili. Yabona intombazane mangabithi kuwena angikuthandi bhuti. Leyo ntombazane asuke emancane amathuba ukuthi ungayishintsha umqondo. Yindaba ngisho njalo. Ingoba lawo mazwi akanjalo ayakuxosha. Yabona. So uma intombazane ithi angikuthandi isuke ixosha leyo ntombazane ukuthi ungazuzame. Yabona. Kanti uma intombazane kuthi uyakudelayisa nje ngamabomu isafuna nje ukuthi ukushizile. Angeke ikutshela amagama afana nalawo ukuthi angikuthandi ngoba uyazi uzovela udikubala ungaphindi ubuye kuyona. Yabo? Izolokhu nje ikuphonsa phansi ikuphonsa phezulu kodwa ingakunikeza amagama strong noma nzima noma azwakala kabi njengalawo ethi angikuthandi. Yabo ngoba uyazi ukuthi hayi uzovela ngabe sabuya. Yabo? So ngeke ngithi ke mina izame kabili intombazana. 2 chances kuphela. Zama okokuqala makuthi ungineza iresponse efana nale ethi angikuthanda. Dlulisa isikhathi uphinde uzame futhi ngoba ngenzeka nje obuzama okokuqala kuyena mhlawumbe usuku lakhe lihambi kahle. Mhlawumbe akaphathekile kahle. Mhlawumbe kukhona nje okwenzakala empilweni yakhe. You never know. Yabo that's why sekunika le response ngenxa yani yokuthi nje akaphathekile kahle. Yabo. Kodwa mangabe usuzama okwesibili. Dlulisa nje isikhathi bese uzama okwesibili. Uma futhi ekunikeza the same response leyo nto usuke seyiqondile. So sekufanele wenze njani? Uzihloniphe njengensizwa uhambe ungabusabheke emuva. Yabo. Ungabusaphinda uzame ngoba lento akunika yona iyona. That's why ngithi kuwena ungayisebenzisi le approach yokuthi hayi mina ngeke ngihlule intombazane. Ayikho intombazane engangihlula. Mangabe usebenzisa leyo approach. Mhlambe leyo approach ayisebenza kudala. Yabo? Kodwa esikhathini samanje izinto ishintshile manje umthetho uyamgcindezela umuntu wesilisa. Mongazi ukubone lokho noma ungakuboni. Ngiyathemba ukuthi usazi ukubona emva kwesikhathi. Umthetho uhlezi ukubeke ku5-2 mangabe umuntu wesilisa. Yabo. So awufuni ukuzithola usesimeni la khona ubhizi upress intombazane abantu as much as ikutshela ukuthi angikuthandi. Angikufuni yabona ikutshela lo magama izama ukuxosha ikuveza futhi ayikufihleli iyakutshela. But wena you persist yabona nakhona kufanele uzuthuke ngelinye ilanga mangathiwa ubona mhlawumbe iveni seqhamuka amaphoyisa noma sekuphuma incwadi senkantolo ithi hayi ngapsasondela ke indaba uyamhlukumeza mangabe usuwenze njalo. Yabo kudala mhlawumbe kwakusebenza ke ithi angikuthanda ngikufuna lo pressile kuze kulunge kodwa esikhathini samanje uzicabangela ngobani umthetho usicindezele kakhulu. Mangabe umuntu wesilisakhe usazi ukubona lokho mangabe ukuthi abakuboni. So zama kabili. Okokuqala akuchithe. Okwesibili mabe echitha futhi okwesibili leyo nto usuke eqondile usuke engakufuni. Ayikho into ongayenza nawe ngoba ngihlezi ngisho ngithi ungathiwa ubani
akekho umuntu othanda wonke umuntu emhlabeni. Yabona uyisipho wena. Uyisipho esibaluleke kakhulu. As much as uyisipho esibaluleke kakhulu, akusiwona wonke umuntu osithandayo lesipho isona. Abanye ba-allergic kulesipho isona. Ngisho ngathiwa uyifruit, ngisho ngathiwa ubanana, ngenza isibonelo. Baningi abawuthanda ubanana, kodwa akusiwona wonke umuntu othanda ubanana. Abanye bawufuna la uhambe khona, ba-allergic kubanana. Noma ngabe upear, noma ngabe wini, noma ngabe uchocolate vanilla, noma ngabe uwani, kodwa khona bangawuthandi. Yize bebaningi abawuthandayo, kodwa khona bangawuthandi. So ke sesithathe ngeke ngithi mina thatha ngokuthi ke mawubhekana nesimo esikanje umuntu ekutshela nje kwezikabhaqo ukuthi akuthandi. Ukulayelo dlanzana labantu elingakufuni uqhubeka uzame. Yabona, it's all about the numbers. Qhubeka uzame kuze kulunge. Simple kanjalo. So sekulele kwena ukuthi lo line kamfuthu uzosebenzisa yini. Nawe uzibonele ukuthi uresponda kanjani. Kodwa ke qinisekisa ukuthi uyahlukana nokushela umuntu efonini. Leyo nto ngohlezi ngiyichitha ngoba ubugwala lo. Yabo. Mhlawumbe wena ubesho kanje ethi angikuthanda, uswele indlela yokuphendula, ngizomphendula ngithini ke manje sesho kanje ufuna iresponse yokuthi umphendule kuphi efonini ngoba umshele efonini. Hlukana nje nalowo mkhubaka ngoba ulungile. Yabona, the moment ukhula ezinye izinto kufanele uhlukane nazo. Yabona. So ungathoka isimanga ubona izinto nje thothi wena awuvalela wenza lutho, indaba indlela owenza ngayo. Yabona, kanti mawashintsha amagiya izinto zakho zingashintsha. So ngiyathemba kuyangizwa mfowethu and uyaphenduleka kulento obuyibuzile. So mangabe nesifiso kwesokubhalela umqeqeshi wensizwa ungambhalela ku-email ethi mqeqeshiwezinsizwa@gmail.com. Uma nje unesifiso sokuthi mina nawe sibonisane ngodaba lakho. Ukhumbuleke mfowethu ukuthi umqeqeshi wensizwa ikhala injabulo. Sho mfowethu.